Le femu yabesifazane benhlangano iSantaco Ogwini izokwakha amabhizinisi ngaphakathi embonini yamatekisi. Abantu besifazane babandakanyeke kakhulu kulomkhakha baphinde babe nenkululeko yezemali. Santaco Ugu Region Women Upholstery and Uniform Manufacturing Plant is not just a business. It is a platform for empowerment, transformation and inclusion in the taxi industry. Izophinde inciphise nokuntuleka kwamathuba omsebenzi. Iningi nabomama sihlele emakhaya. Ingane zethu sihlele emakhaya. Azinayo imisebenzi. Zizoqala ukuzosebenza lana bomama. Zikhona inhlelo zokusabalalisa le fem nakwezinye ifundazwe. We also want to do what we call a ripple effect. Expand le business. Ingapheleli lana eKZN. Ubuholi bendabuko buyithulele isiqoko imbokodwe yeSantaco ngalolu hlelo lokuyithuthukisa. Siziqhenya kakhulu ngendlela omama ababambe iqhaza ngayo kulomkhakha wezokuthutha. Ikakhulukazi ke futhi kulo umsebenzi esihlangene ngawo namhlanje okumsebenzi esicabangayo ukuthi uzokwenza ukuthi nakwezinye indawo nakwezinye ifundazwe kubonakala ukuthi imboni isiphathele ntoni. Umcimbi wokwethulwa kwale femu ubuhanjelwe phakathi kwabanye owayiliphini likaMengameli uBaleka Mbete kanye nephini likaNgqongqoshe wezokuthutha uMkhuleko Hlengwa.